Awekusefe ethatha kunemali esitofela mfethu mawucabanga siyenze njani? Namfethu angazi kodwa mfethu le mali le kade laba lokho bedlala ngathi le mali seyidinga le mali. Yokuthini mfethu manje amile mfethu manje mina ngifuna mfethu into emashayo mfethu. Yazina sivele siyiphushele wethu umshikashika boy. Yabo mfethu. Sure. Mana mfethu nangigcine nikhulume kanjani lamajidi akho lawo. Izolo mfethu sihlangane kweni ingoja mfethu sakhuluma yona indaba yemali. Manje ngiyabona lamajidi mfethu amila mfethu ngiyabona sizoze sibanjwe mfethu. Ngempela mfethu angifuni umuntu ezedidiseke la hey. Kakucashiphi. Mfethu ade ngifethu dubane mfethu sisungikwatele mfethu yabona mfethu nami ngahamba ngithi ngiyofuna umsebenzi umsebenzi angiwutholi ngalibala amantombazane mfethu bo balekile ukuthi ishawo wethu umshikashika Sanibona sisi ufuna nona la uqala ekhaya kuphekiwe bese ngikhohliwe khohlwe ini qala uphuma phi azongibheka wena Isho ntwana. Sawa sisi ngiyobheka hawu uphuma vele uzothola philo manje hayi ngibangani hawu sazongilinda ngoba saqala nje kuphela njengoba umbone ngisabela kanje ngophuthi Shall ngilambe kanjani Hamba uthenga ikhwini lapho abantu abaningi imali wala ngibanguthenga lo hayi sho sizongilinda ngoba saqala amabhodi manje mina kodwa siza kusenani hawu awusifowena ke hayi ukho sekomele sibuyela nje hayi kodwa uhambe ebusuku anazi manje usekanqonywane awukahle sisikendo ngeke umuntu ezokuthola ngibele bese hayi bomsindo ubani mase loyo hayi bothi hayi bomsindo awubani sijabulisa sizongcwele yakini ngiyakhuluma manje basuba yimsindo ngenzani cha siyathanda siyenza hayibo ilento usuka kanjani semathaveni la kusebe bakho awufuna umsindo lapho hawu ekusele uthintwana eshowcase okuhle ulambile Ngilambile. uma ugcine ephekeni ugcine ephekeni uma wakho lapha khathi sibuya lapha kagini Lutho. hawu akunyanga lutho hawu ubungatsheli ngani pho ngithela ama-chips nendlela igwinyi ewadle ama-fries sesebusuku imali wathi behambile abantu bakhona sesebusuku abantu Papa mama. umakho uyabuya ungishiyeni Samese ekhaya hayi sisesiwu manje. okay girl sambeni Yize ntwana. Sohambani la. Ngibona ngeke. Wena ngibona ama-chips. Yathi siwadla bese bebuya la. Ekuseni mani kanti manje sekusuke nasi intwana sihleli kanjalo sicabange ngiyohlala ethebeni isiphuze bethu. Nawe bethu ungajavi. Inkinga nje salinda ukuthi kushawo 8. Bese sitela lo phuza baphethe la. Bese sihamba soyidla imali. Yena okay mfethu hazi ukuthini ntwana nje mina sisijayisile le mali phela mfethu nami mfethu ngijayizile le mali buka mfethu indaba yomsebenzi niyimisele kanjani mina kucaca hey nami mfethu angazi abangitshela ubaba
Amafethu namningi bani phela. Wathi sichomela izolo ngabona phela ingqaqela ingada ngithi nangazi. Anyway angiphusisa amanzi phela ntwana. Hawuyazi mfethu, awungitshele phela. No wangidlisa amanzi mfethu lokho. Hey wena, uyahlanya. Hey ntwana sekufile manje angiphelezela ngithi uqosha la hey. Mfethu, wathi angiphelezela. Uyacabanga ukukhomba igama ngena isebenzi ngaqala. Ngoba khona ukuthi usingafanele bese nafanele ukuthi stop stop kanje sathatha. Mfethu, awushiya inamba yakho phela ngizokwazi ukufonela ukuthi sami. Angibuya ngendlela sami. Ayekwazi ukuvula iqele.